Kuyamangalisa impumelelo enkulu kangaka ekusabalaliseni lezi zithelo. Angikholwa namanje ngomphumela. Namuhla ngizokufundisa indlela entsha yokusabalalisa izithelo zakho usebenzisa izinto okungenzeka ukuthi usuvele unazo ekhaya. Futhi uma ubona umphumela wokugcina ngeke ukholwe. Asiqale. Into yokuqala esizoyidinga izikelo zokuthena, ngoba kusobala ukuthi kuzofanele sisike futhi silungiselele amashumela ethu. Sizodinga futhi ibhesini elincane, okuyilapho sizokwenza khona cishe yonke inqubo yokusabalalisa kanye nommese wokuhlinza, kocha esizowusebenzisa kancane kamuva. Sizodinga futhi nesinamoni eyimpuphu. Mhlawumbe usuvele unayo kancane ekhaya futhi kamuva ngizokukhombisa kahle ukuthi sizoyisebenzisela ini ngoba izoba nomsebenzi obaluleke kakhulu kule ndlela. Manje sekufika elinye lamacebo alendlela yokusabalalisa, amakabunga omnyezane. Lokhu kusithakazelisa kakhulu ngoba umnyezane uqukethe izinhlanganisela zemvelo ezihlobene nokumila kwezimpande futhi kuzosisiza ukulungisa amanzi lapho sizogcina khona izithombo zethu. Futhi-ke sidinga nabalingisi abaphambili bale vidiyo, izithombo zethu. Kulokhu sizozama ngezihlahla zezithelo ezintathu ezahlukene, isithombo sikalamula, esikaphensi nesikagwava. Futhi okokugcina, sizodinga uthezu oluncane lepolystyrene enwebekayo. Ngokuya ngezwe, kungenzeka ukuthi uyazi ngamagama afana nepolyspin, iCacho Blanco, i-Anime, i-Unicell noma ngisho neTelgopo. Manje-ke asiqale inqubo. Into yokuqala kuzoba ukuthola izithombo zethu. Ukuze senze lokho, siya ngqo ezihlahleni zethu zezithelo, bese sisebenzisa isikelo sokuthena ukusika igatsha likagwava, elinye likalamula nelinye likaphensi. Uma sesinazo lezi zithombo ezintathu, sizozilungisa. Susa amagatshana amancane kanye nawo wonke amakabunga cishe. Singashiya ikabunga elilodwa noma amabili uma sithanda, kodwa akudingeki ngempela. Singaze siwasuse wonke. Futhi kungani senza lokho? Ngoba okwamanje isithombo asikabi nazo izimpande, futhi sifuna ukugwema ukuthi silahlekelwe amanzi amaningi ngamakabunga. Uma sithombo sinamakabunga amancane okufanele siwondle, mancane amathuba okuthi somile kulezi zigaba zokuqala. Uma sesinezithombo ezihlanzeke ngokuphelele futhi ezilungisiwe, siya esinyathelweni esilandelayo. Manje sithatha ibhakede lethu siligcwalise cishe ngesigamu namanzi. Kulokhu ngisebenzisa amanzi ompompi, ngakho-ke awudingi lutho olukhethekile. Nakuba uma unamanzi angenayo i-chlorine, amanzi emvula, noma ngisho namanzi asemabhodleleni, kunjono kakhulu. Manje-ke nangu omunye wezimfihlo ezinkulu zale ndlela, amakabunga omnyezane. Sizofaka cishe isipuni esisodwa ngqo emanzini bese siwuvuselela kahle kakhulu cishe imizuzwana enama-30. Umnyezane uthakazelisa kakhulu kulolu hlobo lokukhulisa izitshalo ngenxa yezinhlanganisela zemvelo ophukethe njenge-indolebutyric acid ne-salicylic acid ezingasisiza phakathi nenqubo yokumila kwezimpande. Ngakho-ke siyavuselela kahle bese sivumela zonke lezi zinhlanganisela ukuba zikhishwe kancane kancane emanzini. Futhi uma ungazi ukuthi ungawathola kuphi lawa makabunga noma amajolo omnyezane, ungakhathazeki ngoba ngizokushiyela ulwazi enchazelweni. Futhi uma usahluleka ukuyithola, ngitshele ngezansi kumazwana futhi ngizokusiza ukuba uyithole. Manje ake siqhubeke nesinyathelo esingaphoqelekile, kodwa engisiphakamisayo, ukwengeza amanzi e-hydrogen peroxide kanjani. Kulokhu sizosebenzisa i-hydrogen peroxide yamaphesenti 3, okungukuthi leyo ejwayelekile yamavolumu ayishumi esivame ukuba nayo ekhabetheni lemithi. Sifaka isipuni esincane emanzini bese siyithuba kahle ukuze isabalale kuso sonke isitsha. Futhi kungani senza lokhu? Ikakhulukazi ukusisiza ukugcina amanzi esimweni esingcono nokunciphisa ukwanda kwezinto eziphilayo ezincane ezingagcina sezithinta izithombo zethu. Uma i-hydrogen peroxide onayo ingamavolumu angama-20, okungukuthi cishe amaphesenti 6, sizosebenzisa isigamu saleyo nani.
Futhi khumbula, lesi sinyathelo siyanjonywa, kodwa singakhetha ngokuphelele. Uma ungenayo i-hydrogen peroxide, uma qhubeka nendlela kahle impela. Kamuva, uma sishintsha amanzi, sizoyifaka futhi sigcine isilinganiso esifanayo. Manje sithatha izithombo zethu futhi njengoba ubona, sisenkingeni encane, zinde kakhulu ngosayizi wesitsha sethu. Sidinga ukuthi kamuva zishale ngokuphelele ngaphakathi kwesitsha sokukhulisa ngaphandle kokuphuma phezulu. Ngakho-ke sibala ukuphakama esikudingayo bese siwasika cishe kancane ngaphansi kwesigamu, siwaguqula njalo ukuze alingane nosayizi wesitsha sethu. Uma sesinazo lezi zithombo ezintathu ngesilinganiso esifanele, sizolungisa indawo yokusika. Futhi nali elinye iqhinga elincane. Uma unayo isibila noma i-aloe vera ekhaya, sizosebenzisa ijeli yayo ukumboza kahle kakhulu ingxenye engezansi yesithombo. Simane siyigcobe kuyo yonke indawo yokusika. Lesi sinyathelo asiphokhelekile, kodwa siyasithakasela ngoba i-aloe isiza ukugcina leyo ndawo inomswakama futhi iqukethe izinhlanganisela ezahlukene zezitshalo ezingasiza izimo zokukala zesithombo. Futhi ngemva kwalokho sizosebenzisa isinamoni yethu egayiwe. Sifaka inani elincane ezindaweni esizisikile, sizimboza kancane. Njengoba izithombo zethu sezilungile, manje sekufika enye ezingxenye ezithakazelisa kakhulu kule ndlela yonke. Sizokwenza isisekelo esizokwenza ukuthi zintante phezu kwamanzi. Ngokusiza ngommese, sisika isikwele esingaba amasentimitha ayi-10, cishe ama-intshi amane. Akudingeki ukuthi kube isilinganiso esiqondile. Sidinga nje ukuthi sibe nendawo eyanele yokuntanta nokugcina isithombo sizinziwe. Uma sesisikiwe, senza ukuvuleka okuncane phakathi nendawo. Manje bheka ukuthi kulula kanjani. Sithatha isithombo sethu bese sisifaka ngokucophelela kulo mcheko size sibambeke kahle. Ngale ndlela, ipolystyrene izosebenza njengentantanyana encane, igcine isithombo simile nje futhi ingxenye engezansi ithintana njalo namanzi. Sisibeka ngqo ebhodweni bese siphinda inqubo efanayo ntamashi nezinye izithombo ezimbili. Futhi uma sesinazo zontathu zintanta futhi zibekwe kahle, ake siqhubeke nemfihlo encane yale ndlela, ukulungisa isibulali fungi semvelo esilula esizosisebenzisa kuyo yonke ingqubo. Manje sizolungisa isibulali fungi semvelo esilula kakhulu esizosisiza kakhulu ukuvikela izithombo zethu kuyo yonke inqubo. Sithatha isitsha samanzi bese sengeza nje inhlanganisela encane yesinamoni eyimpuphu. Asidingi okunye. Sivube kahle kakhulu imizuzwana embalwa ukuze isinamoni ichubeke kahle ngangokunokwenzeka emanzini. Kodwa qaphela, ngoba ngeke siyithelele njube ngqo esifuthweni. Uma senza kanjalo, izinhlayiya zesinamoni zingagcina zivala umlomo wesifutho. Ngakho-ke sithatha ucezu oluncane lwendwangu kakotini noma yiluphi uhlobo lwendwangu encane esinayo ekhaya bese siyisebenzisa njengesihlungu. Sithululela kancane yonke injube ngendwangu ngqo esifuthweni. Ngale ndlela, izinhlayiya ezinkulu zesinamoni ziyabanjwa, thina sisebenzise uketshezi oluhlungiwe kuphela. Uma sesikwenzile lokho, sivala isifutho sethu, sifuthe kancane zonke izithombo, bese sisibeka eceleni ngoba sizophinde sisisebenzise ngesikhathi sokunakekela. Manje-ke, sesikucishe kwaba nakho konke esikudingayo. Isinyathelo esilandelayo kuzoba ukuguqula lesi sitsha esilula sibe yindlu encane yokugcina izitshalo ngezithombo zethu. Manje simane simboze isitsha sethu ngesikhwama sepulasitiki esimnyama bese sisibopha kahle nxazonke ukuze sakhe lowo mphumela wendlu yokugcina izitshalo ozogcina umswakama ophezulu ngaphakathi. Sisibeka endaweni enokukhanya okuhle, kodwa okubaluleke kakhulu, ungalokothi usibeke elangeni eliqondile. Futhi ukunakekela kulula kakhulu. Njalo ezinsukwini ezintathu noma ezine siyayivula, sifafaze kancane izithombo zethu, bese sihlola isimo samanzi. Uma sisesimweni sezulu esishisayo, ngithoma ukuthi uwashintshe cishe njalo ezinsukwini ezintathu.
Uma sisesimweni sezulu esipholile, singakwazi ukuwushiya isikhathi eside kuze kube yiviki lonke. Futhi njalo uma siwashintsha, siphinde silungise amanzi ngokulandela inqubo efanayo esiyibonile naphambili. Manje sekusele nje ukuthi siyeke umshini wethu wokuhluma usebenze, silinde ukubona ukuthi ngabe ngempela sikwazile yini ukumilisela izithelo zethu. Kulungile, sekudlule cishe amasonto ayisishiyagalombili. Ngakho-ke sekuyisikhathi sokuthola ukuthi ngabe kusebenze ngempela yini noma cha. Sivula umshini wethu wokuhluma, bheka lokhu. Wow, uyamangalisa. Bheka ukuthi kuhle kanjani nokuthi zingaki izimpande ezikhule ezithombeni zethu. Sikwazile ukuthola izithelo zethu ezintsha ngendlela elula kakhulu futhi cishe singasebenzisanga lutho. Manje sekusele nje ukuthi sizifake emshabathini. Sikhipha ukusekelwa ngokucophelela okukhulu ukuze singalimazi izimpande, bese sitshala isithombo ngasinye embizeni encane sisebenzisa inhlabathi evamile. Asidingi lutho olukhethekile. Sizinika amanzi amaningi futhi okubaluleke kakhulu, ngeke sizibeke elangeni ngqo okwamanje. Okokuqala, kudingeka sizijwayeze isimo sezulu. Cishe izinsuku eziyishumi sishiya izimbiza zethu endaweni enokukhanya obuningi noma emthunzini, kodwa zihlale zivikelekile elangeni eliqondile, cishe ezimweni ezifanayo nalapho sasibeke khona umshini wethu wokuhluma ngaphambili. Uma sezidlulile lezo zinsuku eziyishumi, usungazibeka endaweni oyifunayo. Bheka-ke ukuthi kulula kanjani ukusebenzisa izinsalela zokuthena noma ukwandisa zonke izithelo ozifunayo. Ngakho-ke, uma uwuthandile lo mkhuba, ngicela unikeze like enhle futhi ungitshele kumazwana ukuthi yiliphi izwe onibuka kulo, futhi okubaluleke kakhulu, yisiphi isithelo noma isitshalo ozozama ngaso. Futhi uma ungarabhalisi esiteshini, bhalisa ngoba kunezindlela eziningi ezizayo ezinjengati. Siyobonana kwesilandelayo.